Ake ngikhuleke umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufinyelele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Makukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfokambanjwa uKhathini uMagutshwa. Ngumshana wakwaNgcobo Fuze omashiya amahle sengathi azoshumayela. Ngumzukulu kaMdumo kaThumla Tshatatsha kaPheshe kaMaguyane kaVaphi kaNokhonjo. Yingwele bafowethu ehamba namabhubesi. Inqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshunqa intuthu. Unyama nambana kwabazondi iqiniso. Kumina kuhlala kuyintokozo enkulu ukuthi ngifike la kule channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. La sifundisana khona isiminya. La sikhumbuzisana khona inyathuko eyayikade ihamba okhokho bethu. Zokhumbula mbukelo wempunga yesintu ukuthi inkathi esiphila kuyo yanamuhla inkathi edunguzela kakhulu. Inkathi la abantu isiminya bengasifuni. Inkathi la abantu bephila ngamanyala. Inkathi la abantu bephila ngenkohliso. Ngisho emabandleni iqinisa lisekho, kodwa emabandleni into esikhona inkohliso. Manje nakela kwimpunga yesintu TV bafowethu sike sithanda ukuthi sisikhuluma isiminya. Ngoba isiminya isona esenza umuntu abe umuntu phakathi kwabantu. Isona futhi isiminya esokwenza umuntu ophile emhlabeni ukuthi mhla efika kwelamathongo afika ithola indawo. Ngoba kwelamathongo akukhona bokamanga kodwa ibuka qiniso. Uma ke bafowethu solzonda iqiniso ngeke siyithola indawo kwelamathongo. Uyazi ukuthi iqiniso lithi inkolo yomuntu ompisholo isintu. Kusukela kudala ngezikhathi zasendulo. Isintu siyimvelo. Wathi umuntu umevela naso savela. Ngoba umkhulu omkhulu umedala umuntu. Wamdala wabesebeka nemithetho yokumsekela, imithetho yokumkhalima endleleni ekufanele ukuthi ahambe kuyo. Yonke bafowethu imithetho yesintu ingcwele. Isintu nje bafowethu ayikho into engcwele ukudlula sona. Ingakho noma uShembe efika isintu wafika wabakhuthaza abantu ukuthi isintu siqhubekeni nisigcine ngoba isintu siwubungcwele. Yingakho abantu abaningi uma umuntu ekhuluma ngento eyisintu soqobo bese umuntu athi hayi imfundiso yakaShembe leyo, kanti hayi kaShembe asikho isintu. uShembe wathi uma efika wafika abantu abakhuthaza ukuthi isintu abasigcine njengoba sinjalo, bangasiguquli. uShembe uyena wafika abantu ababuyisela esintwini. Yingakho kungathi abantu abaningi abamaNazaretha uma begcina isintu bese kube sengathi sebenza into yakwaShembe kanti bagcina isintu ngqo. Ayikho enye inkolo bafowethu esinayo thina abantu abampisholo ngaphandle kwesintu. Wathi makuhamba isikhathi zabe sezifika izinkolo ngokwehlukana kwazo. Mazifika izinkolo ngokwehlukana kwazo zafike zangaba neqiniso ngoba mazifika iningi lazo zafike zangena zagamanxa emagcekeni emizi yabantu. Kanti inkolo akufanele ifike ingene igamanxa egcekeni lomuzi womuntu. Akufanele kwenzeke lokho. Yabona bafowethu inkolo ithe mayifika kuningi ethe inkolo mayifika yafike yakona. Ifike yona phakathi kwesizwe sobaba bethu, yafike yona futhi emagcekeni emizi omkhulu bethu nobaba bethu. Yafike yona futhi nasemqondweni yethu thina sabantu. Abantu abaningi abakholwayo abanalo iqiniso. Kodwa abantu abaningi abakholwayo banamanga kakhulu. Abantu abaningi abakholwayo bagcwele inkohliso kakhulu. Bagcwele ukukhohlisa kakhulu, bekhohlisa abanye abantu. Ayikho into ebaluleke njenganokuthi uma uwumuntu uthi wena uyakholwa bese ube neqiniso. Yabona nje mina bafowethu bengingakholwa mina. Ingaki izibongo zami zithi ikholo elikholwa ngenhliziyo engalibhadla kancane esontweni ngoba mina ngangingayi esontweni kodwa ngangikholwa ngenhliziyo yami ngoba mina iqiniso nginalo iqiniso. Mina ngiyona lenhlobo le ekholwayo ethi mayikholwa ihlala ngaso sonke isikhathi ibabaza uNkulunkulu, yazi ukuthi nje yonke into emhlabeni yenziwa uNkulunkulu. Hayi uNkulunkulu wathi umedala abantu
waphinde wabadala futhi ukuthi bayoba nosizo kwabanye abantu. Ingakho mawuguqa uthandaza ufuna umsebenzi, kuvele kufika omunye umuntu azothi mfowethu ngizokufaka mina emsebenzini. Ingoba omkhulu wathi umedala umuntu waphinde wadala nabanye abantu ukuthi koba khona usizo oyolithola ngabanye abantu. Manje abantu abaningi sike sibabuke thina uthola ukuthi umuntu uma mhlambe ehambe waye esontweni wafike wathandaza kwangenzeka kade kuthandazela. Uma mhlambe sefika kumina ngimtshela ngithi wemfowethu yazi khona umuntu omthandazi lapha akuhambe uye kuyena ave basiza abantu avela athi hayi ngiyakholwa mina ulimele lo muntu wazi ukuthi kuyiphutha ukuthi umethandazile kwangenzeka akuthandazela esontweni umenikelile kwangenzeka akunikelelayo akusafanele ahamba aye komunye umuntu ophiwe uNkulunkulu ukuthi uyokwazi ukuthi abe nosizo lokusiza abanye abantu. Uyazi bafowethu ezinye izinto kubalekile ukuthi uma umuntu ukuzibuze emathambeni alele phansi kothulo lomhlaba kwembethe. Uyabona uNkulunkulu wasidala thina sabantu wadala nokuthi kufanele sihloniphane sithandane. Awucabangeke wena uma kuukuthi wena uhloniphi. Mhlawumbe uNkulunkulu umsebenzi wakho njengoba ufuna umsebenzi uhamba uguqe kuyena uye konikela ufike ucele kuyena uthandaza ucele kuyena umsebenzi kanti umsebenzi wakho ubeke kulomuntu lona oyisitha naye wena. Umsebenzi wakho ubeke kulomuntu enombukela phansi. Yabona njengoba bekhona abantu beneziphiwo uNkulunkulu labo bantu abanikeza iziphiwo ubaphathisile nawo lwakho usizo. Ayikho lento ukuthi uma uyikholwa hey wabafowethu asingakhohlisana asibe neqiniso esontweni kuyenzeka mawuthandaza ingenzeki lento oyithandazelayo kodwa mawuqala manje uhamba uphuma uthatha induku uya kumuntu ophiwe uNkulunkulu namdalile nabeke kuye usizo lwakho ufike ulithola usizo kodwa ngoba manje wena ugcwele inkohliso kuwena ugcwele inkohliso nokukhohlisa abanye abantu umuntu umethandaza izinto zingenzeki umethi ufuna ukuqhubeka ahamba ayobheka ukuthi kungabe konakele kuphi awufuni wena uyamehlulela umtshela ukuthi mawukholwa awuyi kumuntu mawukholwa kodwa lo muntu umegula uyakwazi ukumtshela ukuthi akahamba aye kodokotela ayothola usizo. Hayi bafowethu singakhohlisana iqiniso lithi kuyenzeka umuntu ekholwa uthola ukuthi usizo lwakhe alukho enkolweni. Enye into ekufanele ukuthi abantu bayazi uma umuntu ukholwa usenkolweni usuke ukholelwa umphefumulo wakho ukuthi kusasa lo mphefumulo ukwazi ukuthi uyithole indawo. Awukholelwa inyama yakho kodwa mawuzophuma uhamba uye kadokotela uya kadokotela ngoba naka inyama yakho kukhona la igula khona inyama yakho kukhona la idinga khona. Zonke lezo zinto zadala omkhulu akulona ihlazo ukuthi uma kuukuthi wena njenganomuntu uyikholwa kodwa kukhona izinto zakho ongaziboni kahle ukuphuma uhambe mhlawumbe uye kohlola esawunini okwakho lokho. Uma kuukuthi kini kuyenziwa kufanele na ukwenza inkinga ekhona kodwa amakholwa amaningi awanalo iqiniso ayakukhuluma lokuthi mawukholwa akufanele uhambe uye kohlola kodwa ayahamba ayohlola ngobumnyama bese uthi uyikholwa. Awukwazi ukuphumela obala wena ube neqiniso awukwazi ukuhlala eqinisweni kodwa wena ugcwele inkohliso ukhohlisa abanye abantu ukhuluma izinto kwabanye abantu ngoba nabo ufuna bakubone njenganekholwa elikhulu musu kubahluphekisa abanye abantu. Mina nje umuntu ngiyamtshela mina umuntu ukuthi hey into zakho uma ukuthi awuziboni kahle thatha induku uhambe obheka ubheka umuntu nawo kahle owaziyo ukuthi uzokwenzela into ekuyiyona ngoba uNkulunkulu baphila abantu ukuthi bakwazi ukubona izinto ezisemfihlakalweni. Abantu abangathi abayibona ukohlola ngoba naku beyakohlola kubantu abaneziphiwo uNkulunkulu abaphila kodwa mabehamba baya kodokotela bakwazi ukohlola kodokotela. Uma kuukuthi wena uthi awuhloli qobo musu kuya nakodokotela basentshonalanga musu kuya nakubona ngoba
Uma kuwukuthi uyaya kubona kodwa awuyi kulaba besintu, kusho ukuthi wena ukhetha iphele emasini. Kusho ukuthi wena usaqhubeka nokucindezela isipho somuntu omnyama namandla omuntu ompisholo. Wonke-ke amakholwa abafowethu awabe neqiniso ukuze izinto zawo zokwenzeka. Kunomuntu othola ukuthi uyikholo uyagula, akasindi. Noma efika kodokotela, odokotela baboni lutho. Yabona odokotela uma bengaboni lutho enkingeni ekuphethe, leyo nto idinga abantu uNkulunkulu abaphile ukuthi bayokwazi ukubona izinto ngamehlo omoya. Idinga abantu abaphiwe iziphiwe, abantu abadala abasemakubo. Ngeke uyithandazele leyo nto, uyazi na ukuthi kade wawuthandaza kule nkinga leni ekuphethe. Hayi ngoba nakukuthi uNkulunkulu akanalo usizo lwakho, kodwa usizo lwakho ulubeke komunye umuntu ukuthi uyena oyokwazi ukuthi akusize, ukuze umazise omunye umuntu, ukuze emhlabeni sizokwazi ukuthi sibe abantu abahloniphanayo nababumbene, ngoba uNkulunkulu uthanda abantu ababumbene nabathandanayo. Uma uNkulunkulu ezothatha lonke usizo alibeke kuyena, abantu ngeke bahloniphane emhlabeni ngoba bazobe bebona ukuthi abadingani. Yabona nje mina ngizokutshela mina iqiniso ngoba mina ngindoda ke mina engancithezi. Ngindoda engancithezi mina. Uma mina izinto ngizibona ukuthi zinzima, hayi ngeke ngiyahamba ngiye kwinyanga yami. Anginawo uyaya kudokotela wakho une medical aid, anginayo ke mina medical aid. Ngihamba mina ngiye enyangeni yami, ngiyitshela ukuthi yawuthake lapho. Bese iyathaka, bese ngolungisa leyo nto. Ngokuyalelwa amakhehla ngembethe. Manje bafuna masizokhohlisana, sizolimazana. Baningi abantu othola ukuthi umuntu angabe uyasebenza manje, kodwa umuntu akasebenzi. Ulalela abantu abamkhohlisayo ukuthi uma ukholwa awuphumi uyobheka into zakho. Hayibo bafowethu, ngeke into zakho zize zilunge. Ngelinye ilanga kuthiwa khona insizwa eyakuyahamba yaya enkosini yamaNazaretha iyobonga. Mayifika angisazi ukuthi yiphi inkosi. Mayifika lensizwa ithi izobonga enkosini, inkosi yathi hayi, lo msebenzi lona usizwanga yimina, usizwe yiSayoni. Hamba obonga kule Sayoni esikusizile. Ngoba uNkulunkulu wayethathe lo msebenzi wakhe awayekade sewutholile, wayewubeka lapha kule saSayoni ukuze ezokwazi ukuthi ahloniphe, angasibukeli phansi, ngoba bonke abantu abakhona emhlabeni bangakamkhulu womkhulu. Sonke sadala umkhulu womkhulu njengoba sikhona emhlabeni. Uma wena uzothi wena hayi mina ngibheke uNkulunkulu, uzothola ukuthi lento idingayo kakhulu ubona yenzeki nje, kanti leyo nto ilapha kulesa sigodlo salomuntu. Nanti usizo lakho lalukhona. Yingakho uthola ukuthi abantu abaningi noma begula, kodwa uthola ukuthi sothi masithandaza thina simcelela ukuphila uNkulunkulu, uthola ukuthi uzohamba yosinda esibhedlela. Athi uma efika esibhedlela besasinde ngoba uNkulunkulu ubeke usizo lwakhe ezandleni zalabo dokotela ekuyibona abazofike bamsize. Sithi thina masikuthandazisa uhambe wena uye esibhedlela ufike ungasizakali, uthi ungasuka kodwa uye enyangeni ethile ifike ikunikeza imbiza bese uyasinda. Yingoba uNkulunkulu bebeke lokho ukuthi usizo lwakho lulapha kuleya nyanga eyadala uyena, kwaba uyena futhi oyiphi isiphiwo sokuthi ikwazi ukuhlanganisa lamakhambi lawa awayekade wadalile yena. Asibe neqiniso ke bafowethu samakholwa, asibe nokukholwa kweqiniso. Sikholwe ngempela ukuthi uNkulunkulu bakhona abantu angakwazi ukubadala ekutheni bakwazi ukuphilisa abanye abantu. uNkulunkulu into angayifuni umuntu othi umehlanganisa amakhambi noma ehlanganisa leyo mithethile ayihlanganisele ukubulala abanye abantu. Kodwa umuntu okwazi ukuhlanganisa amakhambi athile ngenhloso yokuphilisa abanye abantu, uNkulunkulu akanankinga nalowo muntu. Lowo muntu uyakwazi uNkulunkulu ukuthi asebenze ngaye ngoba leso siphiwa naso uyo wasidala, lamakhambi elapha ngawo uyo wawadala. Ayisukeke bafowethu inkungu emehlweni ethu. Musa ukucindezelwa inkolo. Inkolo ayingaphenduki ijele kuwe. Musa ukuthi mase ufika kwelamathongo bese uxabane nokhokho bakho. Musa ukuxabana nokhokho bakho njengamanje ngesizathu sokuthi wena ukwazi ukugcina izinto abazicela kuwe ngoba wena uvinjwe inkolo. Inkolo ikubophile isikufakoza Nkosi. Ayisuka inkungu emehlweni ethu sabantu. uNkulunkulu yena owadala konke. Konke okuhle uNkulunkulu uyo wakudala. Kodwa konke okuphambene akuyena uNkulunkulu wakudala.
lento yokuthi mawuyikholwa awuyi kumuntu uyofuna usizo ayikho leyo nto umbhedo futhi leyo nto ayikho leyo nto uNkulunkulu mkhulu kabi ujule kabi usizo lwakho walibeka komunye umuntu ingakho uma uzothi uthandaza ucela umsebenzi bese kufike mina ngiyimpunga yesini ngithi ndoda ngizokuzamela umsebenzi sekusebenza uNkulunkulu kusebenza amaqhinga akhe ngoba mina ngumuntu wakhe ingakho kuthiwa abantu uma sebehlangene bawumfanekiso kaNkulunkulu hayi bafowethu asinawageqa amagula ngoba semuke asuthathe lo mfanekiso oqoshiwe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu siqhubeke njalo subscribe ku channel ethu enkulu impunga yesintu TV zikhona nezincwadi bafowethu zempunga yesintu amakhombo bafowethu aseyaphela ke njengamanje sekusele nje ayishumi kuphela ngizocela ukuthi abantu bangithethelele kakhulu amakhombo ethu aseyaphela 1150 kuhlangene nedelivery into manje sesizoyenza mhlambe sizozama ukwehlisa lapha kancane kwindlela yesintu sibone ukuthi mhlawumbe abantu singabenzela kanjani ukuthi incwadi zethu bakwazi ukuzithola kodwa nje special bafowethu sesiya ngasekupheleni amakhombo asesele asebaliwe kakhulu uma kuukuthi ke nawe uyazidinga incwadi esizibhalayo phuthuma njengamanje incwadi ezingakapheli amakhombo engakapheli ngoba zizobuyela kwintengo yazo asibonge kakhulu kwembukelo empunga yesintu ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe asuthathe sudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga Inasa ngase ngife